Sabile sabila ngokuyithoba kwi-channel. Sicela ukwenza okubalulekile nokufanele ukusubscribe ku-like nokuba imember ye-channel nokunikela kwi-channel monamandla. Kodwa ukwenza okuhle ungakwenza kwi-channel, ungakwenza nangakini, ungakwenza la khona njengamanje. Ifona ke ngomlandeli so ngo9 ekuseni 5 ntambama. Ungawasenza ama-SMS, ungawasenza WhatsApp, ungawasenza ama-voice note. Strict calls. Ethi siyabonga Sikhosana uthi sawubona inciko. Ngiyathemba uyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi uchaza liphupha ukhokho ngasekho emhlabeni ekukhulekela. Asikusho ukuthi ukuphupha umuntu osaphila nongasekho ekukhulekela kuyafanana. Ngoba liphupha livama ukuvela ngoba kuneyinkinga, kunokugula, kunezinkathazo, kunezimo ezingezinhliso ezikubambile ngaleso sikhathi. Suke kulethwa i-deliverance kuwe kulento lesuke kubambile. Yabona? Suke kuletha i-deliverance kulento lesuke kuhlupha ngaleso sikhathi. Suke kuletha ukuvikeleka kulento leyo. So futhi kubalekile nalokuthi uma ekukhulekela ukukhulekela ukhuleka phezulu kwayiphi inkinga uthi akuphumele ukugula kuwe. Uthi hayi lezi inhlupheko ezimkhungethe lo mntana amicela iphele noma lo mntana amicela avikeleke ezitheni. So uwolalela nawe ukuthi uma ekukhulekela uthini lo muntu then lokho kuzokunikeza iqiniso ukuthi kahle futhi inkinga engihambile lo muntu angikhulekelayo nile eniyona ezophela. So asiyibreak down kanjena. Number 1, uma ubhala umuntu angasekho uphawu luhluma ekukhulekela ekuthandazela lusho ukuthi noma ke lusho ukusindiswa, lusho ukuphulukiswa nokulapheka uma ukuthi uyagula njengamanje. 2, uma uphupha futhi umuntu ongasekho uphawu luhluma ekukhulekela noma ke ekuthandazela lusho ukuthi sesifikile isikhathi sokunqoba nokuphela kwezinkinga, ubunzima kanye nezinkathazo ezokukhumethe wena. 3, omunye angayibeka kanje, uma uphupha umuntu ongasekho uphawu luhle uma ekukhulekela noma ke ekuthandazela ngoba lo ngasho ukuthi umufi uyisidalwa esasikhuleka futhi yena ke okuvikelayo okulwelayo aphinde akukhulule ezimpini zempilo yakho noma ezimpini zakho. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ongasekho kube uphawu luhluma ekukhulekela ekuthandazela lusho umzuzu nehora lokukhululwa kwakho selifikile. Futhi lento isho ukuthi umzuzu noma ihora lokukhululwa kwakho selifikile kunoma abe yini esuke kubambile ngaleso sikhathi uzokhululwa kuyo noma bezibopho noma beyini lezi kubambile ngaleso sikhathi suke uzokhululwa kuleyo nto leyo. Shuthi isuke kulethwa i-deliverance. Yabona? So number 5, kuyenzeka kodwa uma uphupha umuntu ongasekho ube uphawu luhluma ekukhulekela osuke lusho ukuthi uzothola uzinzo nezibusiso, impilo enhle futhi ende nokuthi uzokhula uzukhokhobe wena. Kungenzeka usazophila isikhathi eside uma umuntu ongasekho ekukhulekela. Kukhomba ukuthi usazophila isikhathi eside especially uma ukhulekelwa umuntu ongasekho osemdala, osekukile noma omdala kakhulu lokuthi nawe kungenzeka uzodla inhlavana isikhathi lesibe side. Siyabonga. Sibheka la ukuthandazelwa, ukukhulekelwa, kubekwa isandla kumuntu ongasekho. Siyabonga.